star, where the presence of the Lord matters. This is holy ground, where the presence of the Lord matters. He is moving now. Hallelujah. Kuthe noma umfundisi enkonela kodwa bathola ukuthi angikwazi ukuthi angeke ngikwazi. Kodwa ngiyibutha amadodana ayala. Hallelujah. Izinto ezifana nezifo uNkulunkulu akadalelanga ukuthi sibe nazo. uNkulunkulu wasidala siphila nje kahle. Izifo sihlangana nazo endleleni. Izinto uNkulunkulu athe endleleni ziyoba khona. Hallelujah. Enyangeni yabomama ngiyanibingelela bomama. Namandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Le ndawo ayikho lula. Le ndawo ayithatheleki nje noma kanjani. Hallelujah. Yindaba ehlonipheke kakhulu le ndawo. Uma uza kuyo awulali. Mamzwane uthuthuzela uthuthumela wedwa. Hallelujah. Khona nje azokutshela umfundisi ngesikhathi sokugcina. Cabanga nje umbonela umfundisi izolo ebusuku. Ngitshela ukuthi ngicela ukudla le phosphorus. Anamtshela ukuthi ephosphorus azange kusangena mamzwana. Azange nje kuphinde kungene. Ngathi ndiphomtana kuyolala ni right. Uyabuza gogo ukuthi ngithi ni right. What I want ngithi ni right.
Zokubona kusasa manguye esontweni. Hallelujah. Ngoba izinto zikaNkulunkulu bazalana asijwayele. Awujwayeli noma kanjani. Siyamazi uNkulunkulu iminyaka sihamba naye kodwa akajwayeleki. Hallelujah. UNkulunkulu yena yedwa. Kungakho sithi akafaniswa kalinganiswa. Hallelujah. Bese Apostolus kumamizolo bekumnandi. Sihamba nge-evidence. Kulo nyaka i-high priest ihamba nge-evidence. Unyaka wonke. Abomama bebechaza ama-evidence. Hallelujah. Lapha bekune-theme ethi Talita. Arise. Arise. Bethi zonke izinto zethu kulo nyaka zizovuka. Ziyavuka. Zizovuka. Hallelujah. Siseselapho kulo nyaka lo nakule nyanga abo bamabala ngabo Petro nabo John bake basilinde kancane. Nathi sifuna ukuthi arise kule Bible saziwe. Hallelujah. Kuthi kuloko bakhona bomama bathize. Ngoba during nyaka wonke kuba nje kanye uzokhulunywa ngoEsther. Kube nje lokho ukhulume ngabo Ruth. Hallelujah. Kodwa kule nyanga siyabavusa abo Ruth nabo Esther. Hallelujah. Bazalwane ngabambezeli ngoba amadolo khona manje zabe ngasakhona ukuba. Ngizocela nje ozongifundela kahle. Angifundele lapha kuMark 7. Bese ngiqalela lapha evesini lika 24. Mark 7 verse 24. uJesu wasuka lapho waya ezifundeni eThire. Wangena endlini, nokho wayengathandi ukuba kube khona owaziyo ngalokho. Kodwa akwenzakalanga ukuba akwazi ukuzifihla. Kwathi masinyane owesifazane owayenendodakazi encane eyayinomoya ongcolileyo esezwile ngaye wafika wasiphonsa ngasezinyaweni zikaJesu. Kepha lo wesifazane wayengumGreki owayezalule eSirofenike. Wanxusa uJesu ukuba akhiphe idimoni endodakazini yakhe. uJesu wayesethi kuye, ake kusuthe abantwana kuqala, ngokuba akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Kepha owesifazane waphendula wathi kuye, yebo Nkosi, kodwa nezinjana zidla imvuthuluka yabantwana phansi kwetafula. Wayesethi kuye, ngenxa yaleli lizwi, hamba, idimoni seliphumile endodakazini yakho. Esehambile wabuyela endlini yakhe owesifazane, wafika umntwana elele embhedeni, idimoni seliphumile. Hallelujah. Hallelujah. Bese ngicela ungivulele lapha uMateyu 15 verse elilodwa lika 28. Khona uJesu wamphendula wathi kuye, awume mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho. Indodakazi yakhe yasinda ngaleso sikhathi. Hallelujah. Hallelujah. La sithola owesifazane ongenagama. Hallelujah. Esikhathini esiningi kukhona imfihlakalo ebantwini besifazane abanganamagama. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lo owesifazane indodakazi yakhe yayikhwelelwe umoya omubi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wayesebuka lapho waya emkhawulweni yaseThire endlini akathanda ukwazi uJesu. Uma eka lapho uJesu, uma efika lapho akathandanga ukwaziwa ukuthi khona. Hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli ukufunda wayengenako ukufihlakala. Ngoba uJesu lapho efika khona noma engafuni ukwaziwa kodwa
wathi uJesu indodakazi yami ikhwelelwe idimoni. Haleluya. Owesifazane ngicabanga ufuna usizo kuJesu. Haleluya. Uzawuthembile uyazi ukuthi uJesu uma ufika kuye usizo liyatholakala. Haleluya. Lithi iBhayibheli uJesu uyaphendula uthi mame akukuhle ukuba ngithathe isinkwa sabantwana ngisinike izinja. Haleluya. Isinkwa sabantwana asinike izinja. Haleluya. Lithi iBhayibheli owesifazane uyaphendula kodwa uphendula kahle. Haleluya. Lithi iBhayibheli lo wesimame wayengumGreki. Haleluya. umGreki kulelo lizwe bekanasabelo like njengamanje nje kuthiwa ama-foreigner uyayibona into enjalo. Nalapha ke lo mGreki wayengenaso isabelo sokuthi angaya kuJesu ayofuna something. Haleluya. Kungakho uJesu wathi mame akukuhle ukuba ngithathe isinkwa sabantwana ngisiphe izinja. Haleluya. But ngithanda uma ephendula lo mama uphendula usezimodweni. Haleluya. Ngoba akaphendulanga nge-enga. Ukuba bekuyini bekuzophendula nge-enga ngithi ngiza kuwe ngizocela usizo wena ungitshela ngezinja. Haleluya. Ungibiza ngenja. Haleluya. Kodwa lo mama ngoba azi into ayifuna kuJesu. Haleluya. Uyaphendula uthi kodwa Nkosi ngisho nezinja ziyasuthiswa yimvuthuluka ewa etafuleni. Haleluya. Nezinja ziyasuthiswa yimvuthuluka ewa etafuleni. Haleluya. Ngize kuvuthuluka. Imvuthuluka uma uyibheka, imvuthuluka uma uyazi, imvuthuluka uma wenza isinkwa wonke ama-ingredients akhona esinkweni. Noma wenza ikhekhe wonke ama-ingredients akhona ekhekheni. Nasemvuthulukweni ke kanjalo. Ngoba masika isinkwa imvuthuluka iphuma nalama-ingredients esinkwa sabantwana. Nani noma nginjana kodwa kule mvuthuluka ngiyathola lokhu okutholwa ngabantwana. Haleluya. Ngoba kukhona nakho. Ngoba imvuthuluka inayo yonke into eyenze isinkwa orikhekhe. Haleluya. Uthi nami ngizokusuthiswa imvuthuluka ewe etafuleni lamanini. Uthini uJesu maniphendula uthi wena owesifazane uthi kaze ngibone khona ukuthi haleluya angaze ngikubone ukukholwa ukuthi haleluya. Lithi iBhayibheli lo wesifazane uma ehamba ekhaya ufika indodakazi yakhe ipholile. Uma sifunda lapha yana kuMathew uthi lapha kuMathew hamba uma ufika ekhaya indodakazi yakho iphilisiwe. Lo mama uma efika ekhaya indodakazi yakhe iphilisiwe. Iphiliswe ubani? Iphiliswe uJesu ngokholo lukaMama. Haleluya. Ngoba umama akathathani igama elithi angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisiphe izinja. Haleluya. Uthi Nkosi kodwa nezinja ziyasutha ngemvuthuluka ewetafuleni yomniniyo. Haleluya. Masinabo mama akekho umuntu strong njengomama, akekho umuntu oqine njengomama. Umama basibiza ngokuthi siyathanda ukukhuluma. Umama uyakhuluma vele. Haleluya. Kodwa ukukhulumeni kamama kunokusizakala. Ngoba ekhaya uma singakhuluma angeke ikhaya lime. Masingakhuluma singakhuluma angeke ikhaya lime. Ikhaya limiswa ngokuthi siyakhuluma, siyathetha, siyayala, siyaqondisa. Umama ke loyo athi uzaka lapho uzaka futhi nathi inkosikazi ehlakaniphile
yayo ngezandla zayo kodwa eyisiwula yona iyayidiliza ngezandla zayo haleluya noma umyeni wakho angakwakhela imention uma uyinkosikazi esiwula uzoba lapho uthatha isitilo ushaya amafesteri wonke uwaqeda ubuye ushaye nawe imoto wonke uwaqeda inkosikazi esiwula haleluya ngoba icabanga ukuthi uma iqeda ukubhidiza lezo zinto kusasa iyoba yini ngoba imali yophinda iphume kwakuyo yokukhanda lezo zinto haleluya abomama bakhulume ngoThabitha bathi uThabitha bekuyinkosikazi eyayisiza umphakathi uThabitha kwakuyinkosikazi ethungela abafelokazi uThabitha kwakuyinkosikazi eyaziwayo endaweni abomama bakhulumile okuningi ngokuthi wena uzokwaziwa ngokuthi wawumama onjani haleluya nabo bayasho bathi uzabe umama owaziwa ngani wenzani udume ngani haleluya bakhona nje abanye abomama abadume ngenhlamba ngokuthukana nje athukana umuntu ngathi inhlamba uyele e-university athuke nje uve umanzi nte ukuthuka nje akathintanga ngesandla ekuthuka nje uze kungathi ungethayibulo haleluya ekuthuka haleluya kodwa singabomama kumele sibe ngomama abaziwa ngezinto ezinhle bese lithi iBhayibheli masingabuyeki ukwenza okuhle haleluya singabomama haleluya ngicela mntanami ukufundele eyokugcina incwadi haleluya ngene lapha uLuka 18 uqalele evesini lika-2 Luka 18 ivesi 2 wathi othile kwakukhona umphefumuleli othile owayengabesabi uNkulunkulu futhi engenandaba namuntu kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu egqiqa ethi kuye ngenzele ukulungiswa maqondana lomelene nami kwaba isikhathi eside umeluleki engathandi kepha kamuva wadlinza wathi nakuba ngingamesabi uNkulunkulu futhi ngingenandaba namuntu kodwa-ke ngokuba lo mfelokazi ulokhu engibelesele ngiza kumenzela ukulungiswa funa ekugcineni angicasule inkosi yayisithi lalelani-ke ukuthi wathini umehluleli okhohlakele uNkulunkulu akayibenzela yini ukulungiswa abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele na ngithi kini uyakubenzela ukulungiswa ngokushesha ngabe indodana yomuntu iyofumana yini ukukholwa emhlabeni mhla ifika na haleluya haleluya ngabe indodana yomuntu yokutholwa yini ukukholwa mhla ifika emhlabeni haleluya la izwi lenkosi lithi uma sifunda lapha kuLuka haleluya ithi inkosi kwakukhona owesifazane haleluya ene lo wesifazane wayenenkinga ekuhlaleni haleluya enenkinga nabantu basekuhlaleni haleluya kodwa lithi iBhayibheli lenkosikazi yaya enkosini kodwa lithi iBhayibheli lenkosikazi yakumahluleli ongamsabi uNkulunkulu kwakuyindoda nje egrit engamsabi uNkulunkulu haleluya kodwa isibindi salo wesifazane wanikela kuyo ingamsabi njalo uNkulunkulu ithi mayifika kulo mehluleli ithi awuzwele ezitheni zakho because uyazi ukuthi umuntu ozokhuluma nalezi zitha zakhe uye yena nje ngoba akazwani nazo akuzwana kodwa impumelelo angayithola if ukhulunyelwa ulo mehluleli ongemasaba uNkulunkulu neBhayibheli libeke kahle lithi akamesabi uNkulunkulu akasabi umuntu kodwa owesifazane unesibindi uyamqonga uya kulo muntu ongasabi umuntu ongasabi even uNkulunkulu haleluya lithi iBhayibheli
wayilokhe eyenjalo kuye uma efika kuye ngamnaki aye futhi nangakusasa afika ngamnaki aphindele futhi afika ngamnaki zathi induna zakhe inkosi awusafana umzwele ngoba phela uzomane esihlupha njalo uzomane eza njalo esihlupha njalo awusafani kodwa umzwele lithi iBhayibheli umahluleli ongamesaba uNkulunkulu wathi menzeleni njengokusho kwakhe. Haleluya. Menzeleni njengokusho kwakhe azohlukana nathi. Bese lithi iBhayibheli angenze njalo yini uNkulunkulu wethu uma sihlupha njalo. uNkulunkulu ke bazalwane uhluthwa njalo ngomthandazo. Uma sithandaza njalo simhlupha akeke sizwele yini singomama. Haleluya. Siya kuye njalo ngomthandazo. Izinto ekhaya azilungi iya njalo kuNkulunkulu ngomthandazo. Emsebenzini akulungi iya njalo kuNkulunkulu ngomthandazo. Efemelini akulungi iya njalo kuNkulunkulu ngomthandazo. Asimhlupheni uNkulunkulu ngomthandazo. Ayikho enye into ongahlupha ngayo uNkulunkulu ngaphandle komthandazo. Haleluya. Ayikho. Umama uguqa aguqa azaguqa for abantwana bakhe for ifamily yakhe. Sifane naye le nkosikazi eyahlupha umehluleli ongamsaba uNkulunkulu. Yayiya kuye njalo ngomthandazo. Haleluya. Uma siya kuNkulunkulu ngomthandazo sithi baba sizwele akade sizwele. Haleluya. Bakhulumile umama. Bakhuluma umama. Haleluya. Bakhuluma umama nasekuseni umthithile umama bala uma ethi ekhuluma ngeforgiveness. Hey bazalwane, forgiveness ibaluleke kakhulu. Umama bala ungathi ubeprofite. Mabala ekuseni yazi ngibhizi nalezinto ngiyafunda kahle kahle. Ufunda la uvale ukhiphe ngapha uvale uvule ngapha uvule ngapha uvale ukuthi Nkosi ni ukhona khona ngikhuluma ngakho. Kungene mama ba abantu abangilimaza kudala bayamfuna manje ukuthi ngibasize. Hey, yazi ngathi Nkosi le ayifuni ngifake enhlizweni because izongenza isodaka. Mangayicabanga kusiyona ukuthi ngayicabanga kulesikhathi manje namanje. Ake ngiyibekele side. Ngizenza ukuthi ningifondele ntambama manje ngijahele esontweni bazalwane. Ayikho ngiyiphendula manje. Haleluya. Kunjalo ke emhlabeni ngoba izwi leNkosi lithi akuyuba lula. Asiyuhamba lula. Asiyuhamba kamnandi sikhona lithi akungenzeki izingabikho isikhubekiso. Haleluya. Angeke kwenzakale izingabikho isikhubekiso. Haleluya. Uma sifundisa leNkosi uyasitshela ukuthi senze kuhle. Singakhathali futhi ukwenza bese lithi kakhulukazi babeni. Thina ke basokhathazwa yibabeni. Yes. Mase kuyibonke abengu yokholwa lemkhathazo thina. Haleluya. Ngoba bayakhathaza. Baba ngazi ukuthi or bazoke bakulinga or bazoke kunjani kodwa bona bayakhathaza. Haleluya. Kodwa uma umntana kaNkulunkulu buyele ezweni kodwa Inkosi uthe wena ezweni lakho angeke zingabikho izikhubekiso zohlala zingazikho. Haleluya. Siqhubekele zikhona. Sihambe endleleni zikhona. Angeke kwenzeke zingabikho.
ngokusixwayisa. Uyasixwayisa uNkulunkulu. Abantwana bethu kulonyaka bayavuswa, ezimeni bayavuswa, nabagulayo bayavuswa, nabahluphayo bayaphiliswa. Haleluya. Ngoba umama ayikho into emhluphayo ngaphandle komntana ohluphayo. Uyabona uma unengane ehluphayo, unepain yasemini nasebusuku, awuphumuli. Uma uzwa ngaphandle abantu bekhala, uyacabanga ukuthi uphi wamntwana mabekhala abanye abantwana ngaphandle, ngoba wakho akekho. Angedonsa ubuthongo, ngeke ubulale ubuthongo, uyavuka. Haleluya. Asihlaleni emthandazweni singabomama, asihlaleni emkhulekweni singabomama, asihlaleni emkhulekweni nezwe lethu limoshakele. Haleluya. Izwe lethu liyabhubha, asihlaleni emkhulekweni. Haleluya. Ngokuba okuzosiza akukho okuzosiza ngaphandle komkhuleko. Noma hleli ongalungile wasizwa umkhuleko womama. Haleluya. uNkulunkulu uthi angeke anizwele namanga fana nalo wesifazane. Haleluya. Uma sifunda lapha kuJohn 4, cela ungivumele ngale John 4 evesini ka 4. John 4 verse 4. And he had to pass through Samaria. So he came to a town of Samaria called Sychar, near the field that Jacob had given to his son Joseph. Jacob's well was there. So Jesus, wearied as he was from his journey, was sitting beside the well, and it was about the 6th hour. A woman from Samaria came to draw water, and Jesus said to her, "Give me a drink," for his disciples had gone away from the city to buy food. The Samaritan woman said to him, "How is it that you, a Jew, ask for a drink from me, a woman from Samaria?" For Jews have no dealings with Samaritans. Jesus answered her, "If you knew the gift of God and who it is that is saying to you, 'Give me a drink,' you would have asked him, and he would have given you a living water." The woman said to him, "Sir, you have nothing to draw water with, and the well is deep. Where do you get that living water? Are you greater than our father Jacob? He gave us the well and drank from it himself, as did his son and his livestock." Jesus said to her, "Everyone who drinks from this water will be thirsty again, but whoever drinks from the water that I will give him will never be thirsty again. The water I will give him will become in him a spring of water welling up to eternal life." Kwakuswelekile ukuba adabule iSamaria. Khona wafika emzini waseSamaria ogama lawo yiSikhari, eduze kwesiqinti uJakobe asinika uJosefa indodana yakhe. Okhona lapho umthombo kaJakobe. Ngakho uJesu ekhathele ukuhamba wayesehlala ngasemthonjeni. Kwakungaba yihora lesithupha. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. uJesu wathi kuye, "Ngiphuzise," ngokuba
abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Khona owesifazane waseSamariya wathi kuye, "Yini ukuba wena ongumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamariya na? Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamariya." UJesu waphendula wathi kuye, "Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ngubani othi kuwe ngiphuzise, ucele kuye, yena ekunikile amanzi aphilayo." Wathi kuye, "Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile, uwathathaphi pho lawo amanzi aphilayo na? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo yena namadodana akhe nemihlambi yakhe na?" Waphendula uJesu wathi kuye, "Yilo nalowo ophuza lawo amanzi uyakubuye ome, kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade, kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ukuphila okuphakade." Amen. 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 Uma uhlangene noJesu awuphinde ufane. Hallelujah. La sithola inkosikazi yaseSamariya ayinagama. Bathi nje inkosikazi yaseSamariya. Ngithe kulamakhosikazi angamagama. There is something elapha kubo. Hallelujah. Le nkosikazi lithi iBhayibheli eyaseSamariya. AmaSamariya namaJuda bebengadlelani. Hallelujah. uJesu uyahamba, haleluya, usuka ethempeleni. Lithi iBhayibheli besendleleni kwadingeka ukuthi adabule iSamariya. Uma edabula iSamariya, ngiyacabanga nje ukuthi uJesu engqondweni yakhe kwakunento afuna ukuyilungisa eSamariya. Haleluya. Kodwa uJesu uma efuna ukulungisa into akafuni bantu, ufuna ukuba yedwa. Haleluya. Lithi iBhayibheli uJesu wadabula eSamariya, wathi kubafundi bakhe abahambe bothenga ukudla. Abafundi basahambile beyothenga ukudla. uJesu uyafika eSamariya emthonjeni kaJakobe. Lapho uJesu ehlezi emthonjeni uyafika owesifazane. Lithi iBhayibheli uJesu futhi wayesekhathele nokuhamba, uyahlala kulo mthombo, uyaphumula. Uyafika owesifazane. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wayizokha amanzi ngesikhathi engesiso sokukhiwa kwamanzi, kodwa yena wayenesikhathi sakhe yedwa akhangaswa amanzi. Haleluya. Lithi iBhayibheli umafika kulo mthombo uthola uJesu. Haleluya. Owesifazane waseSamariya uyazi ukuthi abantu ebekabathola kulo mthombo bekungamaklayenti wakhe, kodwa ngalolu suku uthole elinye iklayenti engafani namanye amaklayenti. Uma efika ngiyacabanga ukuthi nje wasimayela kaningi embheka. Lithi iBhayibheli ufika kuJesu, uthi uJesu kuye awuphuzisa amanzi. Haleluya. Okokuqala uthi njengoba uyazi ukuthi thina amaJuda thina amaSamariya asidlelani namaJuda, uwacela kanjani amanzi kimi? Haleluya. uJesu uyaphendula uthi usazi ukuthi ubani ucela amanzi kuwe. Wena bekuzopha amanzi ongeke uphinde uze kulo mthombo, ongeke uphinde wome naphakade. Haleluya. Uyaphendula owesifazane uthi wena uzowathatha lo manzi, ngoba lo mthombo thina sagubhelwa ubaba uJakobe, wayephuza khona yena nomhlambi wakhe namadodana akhe. Haleluya. Wena
lo mphongo. Haleluya. Lithi iBhayibheli maliqhubeka uJesu uyamtshela ukuthi mina bengizokupha amanzi ubungeke uphinde wome, ubungeke uphinde uze kulo mthombo. Haleluya. Siyawadinga abangcwele amanzi esizowaphuza singaphinde some. Siyawadinga abangcwele amanzi esizowaphuza singeke siphinde size emthonjeni kaJakobe. Haleluya. Lithi iBhayibheli inkosikazi yathula yathi njengoba awuphethanga into yokukha ngizokupha kanjani amanzi. Haleluya. Ngoba umthombo ujulile awuphethe into yokukha. Haleluya. Lithi iBhayibheli lingcwele aweSamaria, inkosikazi yaseSamaria yasuka yathi wena ungubani. Haleluya. Unguye umprofeti or ubani wena. Haleluya. Lithi iBhayibheli uJesu wathi bengizokunikeza amanzi ungeke uphuze uze kulo mthombo wome. Haleluya. Uyabuza uJesu uthi uphi indoda yakho? Uthi inkosi anginayo. Uthi uJesu usho kahle ngoba nale yesihlanu nayo akuyona indoda yakho. Haleluya. Inkosikazi yasuka iyagijima ibuyele ekhaya ithi wozani nizobona ongitshele izindaba ezaziwa yimi omunye umuntu ongazazi. Haleluya. Kodwa mayifika ekhaya abambeki njengomuntu ozobika izindaba zikaNkulunkulu, bambeka njengomuntu oyiphresident ohlala emthonjeni. Bathi konje sowuqalile uzositshela ngale ndaba zakho, kanti abazi ukuthi uJesu useyiphendulile impilo yenkosikazi. Haleluya. Inkosikazi seyamekela uJesu, inkosikazi seyingumshumayeli, inkosikazi seyibika izindaba zikaNkulunkulu. Haleluya. Inkosikazi seyibatshela ngoJesu osemthonjeni. Haleluya. Lithi iBhayibheli inkosi mayisuka lapho inkosikazi yathi mayihamba yaphula imbiza, wayithula imbiza wayiphula. Haleluya. Ukuphuma kwembiza-ke kusho ukuthi ukuphela kwento bekade yenza. Ukuphuma kwembiza kusho ukuthi kuphela komsebenzi ebekade wenza lapha emthonjeni. Haleluya. Ngoba lapha emthonjeni wayibamba abantu besilisa ngale mbiza yokuzokha amanzi. Ekha amanzi ngesikhathi engasiso sokukha amanzi, esakhe isikhathi sasodwa nje sokukha amanzi emthonjeni. Haleluya. Kanti uzofika uJesu. Lithi iBhayibheli uJesu kwakubingelele adabule eSamaria. uJesu wayekwazi umsebenzi ayowenza eSamaria, ayokhipha inkosikazi yaseSamaria ebugqileni bayo, ngoba ukusebenza lo msebenzi ubugqila kahle kahle. Haleluya. Ubugqila mawusebenza lo msebenzi. Haleluya. Lithi iBhayibheli wayekhaya wafika wathi wozani nizobona ongitshele ngempilo yami, ngoba one thing for sure, ayikho into uma usuhlangene noJesu iyatshintsha impilo. Haleluya. Inkosikazi yahlangana noJesu yatshintsha impilo yakhe. Haleluya. Emthonjeni yatshintsha impilo yakhe. Haleluya. Uma uhlangana noJesu impilo iyashintsha. Angeke ube the same nendlela ongene ngayo nokuphuma. Uma ungene ngale ndlela oyiyo kodwa la phakathi ukuthola uJesu, ukuphuma kwakho kuzoshintsha, akuzufana nomungena wakho. Haleluya. Ngoba uJesu uyaziguqula impilo zethu. uJesu wayiguqula impilo yowesifazane. Haleluya. Uma uhlangana noJesu zonke izinto ziyashintsha. Ngithe okokuqala bakhona umama abathukana athuma uvemanzi. Umama ngaphinde ngathi umama
yakha ngezandla zakhe. Haleluya. Uma uhlangene noJesu mama, impilo iyashintsha. Impilo yashintsha nakuJakobe ehlangana noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uJakobe wawelisa konke, wawelisa amakhosikazi akhe, wawelisa imfuyo yakhe, wayewelisa konke, wasala yena noJehova, wahlangana noJehova. Lithi iBhayibheli babambana kwaze kwasa. Uthe masekuzosa uJakobe wathi ngubani? Wathi uNkulunkulu wena ngubani? Haleluya. uJakobe wathi mina nguJakobe, uNkulunkulu wathi kusukela namhlanje akusayibizwa ngokuthi uJakobe, kuzokuthiwa uIsrael, because sibambene noNkulunkulu angelekanga. Haleluya. Uma uhlangene noNkulunkulu isimo sokuhamba siyashintsha. NakuJakobe wathi uma ephuma lapho wayesephiqizekile onyongeni engasahambi kahle, sekahamba ngenye indlela. Haleluya. Ngoba uhlangene nobani? Uhlangene noJehova. Haleluya. Nathi masihlangana noJehova impilo ingashintsha. Haleluya. Impilo zethu kuhamba nokukhuluma kungashintsha. Haleluya. Yilokho nje bangcwele ngisilo ngathi ngizukuma kade ngoba sengikhathele vele. Ngimenze ngokuthi ngisaba umthetho nokuthi ngiyaxoshwa esontweni. Mangathi akazi naye zakutshela ukuthi kuyini ebhadini kwami idolo likhulu. Namanje nje manje kushintsha nje ngiyalinda ukuthi liyasha. Haleluya. Kodwa ngokuhlonipha umthetho uNkulunkulu bangcwele la endlini. Munye umuntu ambekile ukuthi simhloniphe. Munye umuntu ambekile ukuthi simhloniphe. Munye umuntu ambekile ukuthi simlalele. Haleluya. Manje kunzima uphikisane naye uthi hey mfundisi wabamba wayini. Kodwa nje izwi kaNkulunkulu lithi asinakhathali ukwenza kuhle. Bomama ngiyabonga kakhulu makhosikazi, sihambeni phezu kwe-evidence yalonyaka ye-high praise. Sihambe phezu kwale evidence bese siphezu kwayo bese sithi Tabitha rise up. Hallelujah. Tabitha simbuzo abaphuka amakhosikazi alonyaka. Hallelujah. As an evidence. Hallelujah. Bachilo ngosekhosi bathi asihambeni phezu kwe-evidence. Hallelujah. Sihamba phezu kwayo namhlanje mfundisi i-evidence bese sithi Tabitha arise. Hallelujah. Amakhosikazi anamandla, amakhosikazi ahlakaniphile. Hallelujah. Amakhosikazi ayakwazi ukuqoqa, amakhosikazi ayakwazi ukwakha. Hallelujah. Amakhosikazi ayakwazi ukukhulisa abantwana babo ngenhlonipho. Hallelujah. Abakhulisele kuJehova. Hallelujah. Akusisiwe amakhosikazi akhulisele abantwana babo kuJehova. Hallelujah. Ngoba ahlakaniphile. Ukuhlakanipha kuvela kuJehova. Hallelujah. Athi Solomon uqala ukuhlakanipha umesaba kuJehova. Uma singamsaba kuJehova, ngokuphi ukuhlakanipha esinawo? Asinawo ukuhlakanipha. Asinawo. Lapha bekushumayela umama ositshela ukuthi yena bekakushindile kuyo. Wathi uJehova umshintshile. Wathi namhlanje sengibizwa ngumfundisi. Bengushibhile kuyo. Ngiyasho ukuthi nasebandleni noma ubunegama lakho kubizwa ngalo, kodwa namhlanje ungumntana kaNkulunkulu. Abaphethe ama-files akho bazohamba nayo kodwa wena usekho lapho. Konke kushintshile. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uyakushintsha konke akwenza kube kutsha. Haleluya. Uyakwenza kube kusha konke. Athi kuye konke kusebenzelana kube kuhle kwabamthandayo uNkulunkulu ngecebo lakhe. Haleluya. Yilokho nje bangcwele ngokusho ngithi makhosikazi arise. Makhosikazi phakancane sishilo sathi Tabitha arise. uTabitha akavuke eme ngenyawo emabandleni. uTabitha akasebenze emabandleni.
njengothabitha wakudala lo obethungela abafelokazi ingubo lo ubebonele yonke intandane bakhala umsumanelwa bathi sesiwenze nokwazi kufe umntwana ongafanelanga ukuthafe kodwa lo ubesiza lithi iBhayibheli beza ne-evidence bathi nazi ingubo bekade sithungela zona sigqoka singabafelokazi singakhokhi lutho yini evidence ozoyiletha kuNkulunkulu uzathona wenzeni uzathona wawenza haleluya iphe yakho evidence ngoba amakhosikazi ana evidence yokuthi enzeni ngithe kunisi kule nyanga solango sasinikile abo Petro nabo Johani sake sibe kudala sibeza unyaka wonke manje sekufuneka sikhulume ngamantombazana asebenzile kuKingdom kaNkulunkulu sikhulume ngawo asebenzile kuKingdom kaNkulunkulu haleluya na asebenze avusisizwe haleluya ngikhulumile ngenkosikazi ekade ihlupha umehluleli ongemasaba uNkulunkulu haleluya ngakhuluma ngenkosikazi ibikade ihlupha uJesu ifuna icela ukuba indodakazi yakhe iphulukiswe emadimoni uma uJesu ephendula uthi akukuhle ukuthi ngithathise inkosi abantwana ngisinike izinjana kodwa ngiyamthanda lo nkosikazi uma ephendula lithi iBhayibheli wayeGreek engenakho isabelo lapho sokuthi angakhuluma orangenzani kodwa uphendula kahle uthi Nkosi ngiyakuzwa konke okushoyo kodwa nezinjana ziyasuthiswa imvuthuluka ewa etafuleni lomniniso haleluya uthi uJesu makephendula uthi mame angaze ngibone ukukholwa okunje haleluya uthi ukukholwa okunje kaze ngibone hamba indodakazi yakho isithile nathi sikuleyo nto yokuthi amadodakazi ethu siyakhulekela sizohlupha njalo simhluphe njalo nalo behlulelo ongamsaba uNkulunkulu kodwa uzogcina esizwele athenzani njengokusho kwakhe ngoba uyamhlupha njalo haleluya nathi ngizocela sengigcina bazalwane asiyeni uNkulunkulu njalo ake simhluphe uNkulunkulu njalo angaphumuli yithi singakazitholi into zethu kuye inkosi yomzali ibusise ake nishayele intombazane izandla haleluya haleluya ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu haleluya amen bakhona abazalwane endlini amen bayaphila abazalwane amen siyabonga kakhulu egameni lika Jesu ngibonge nje kwi-leadership yonke yasekhaya ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke ngibuya eSoweto ukuyofihla a brother of mine enkosini uApostle Nohashi abaningi bayamazi ngokube nathi ngenyanga la sasicelebrate khona ianniversary yebandla so ngibuya khona manje kodwa ngibonga nje ukuthi umsebenzi uyaqhubeka amen ngicelile la last time ngathi ngicela kule nyanga kungabi khona mama ogulayo kungabi khona mama ophathwa iflu ngoba le season ingeyeni amen ufuna bomama abaphilile nearmy of praise inghlebelo ukuthi kukhona okuhle ekulungisile ikulungiselelo mama are you happy bomama amen ngithokozile
Siyabonga ngingena la ngithola izwi uJohn chapter number 4 noma angalisho ngogo kodwa ngizwile ukuthi uJohn chapter number 4 the Samaritan woman. Hallelujah. Amen. La funda khona la ngimuzwe quote khona ukhuluma ngowesifazane obeke phansi imbiza wagijima wayobiza abantu emzini ukuthi wozani nizobona ongitshele konke. Ngomama nikhona. Amen. Inyanga yena lethi. uNkulunkulu ngifuna sithandaze sizokwazi ukuphuma kodwa bengifuna umuntu nomuntu wesifazane akhuleke nomuntu wesifazane. Khulekisa umuntu wesifazane ozoba seduze kwakho. KuJeremiah 2 verse number 13 uNkulunkulu ngomlomo kaJeremiah uthi my people have committed two evils. Uthi one, they have forsaken me, the fountain of living waters, and hewed out systems for themselves, broken systems that can hold no water. Ngapha uthi uma ekhona omileyo. Hallelujah. Athi oyophuza lamanzi engiyomnika wona esiswini sakhe kuyogobhoza. I want you to note, akugobhozi umfula, uthi kuyogobhoza imifula. Ngale kuJeremiah uthi basukile kimi bazikhuphela bona imithombo evuzayo. Basuka kuNkulunkulu ophilayo, umnikazi wamanzi aphilisayo. Bazigubhela imbazalwane imithombo, nayo leyo mthombo uthi iyavuza ikwazi ukubamba amanzi. One thing engizocela ukuyisho as we are about to pray, abantu besifazane are going through a lot. Abantu besifazane badlula ezintweni ezinzima. My prayer ukuthi wena njengomuntu wesifazane uma uJesu athi uma uphuza lamanzi esiswini sakho kuyogobhoza umfula wamanzi aphilisayo. Mawungabi lo mfula uJeremiah umthombo uJeremiah akhuluma ngawo kuJeremiah chapter 2 athi imithombo yakho iyavuza. Ziningi izinto ezishayayo, especially nina abantu besifazane, ziningi izinto ezinishayayo. You get broken. Niyaphuka kodwa baningabi imithombo evuzayo. Abantu mabeza mabathola amanzi, gobhoza imifula yamanzi aphilisayo. Kukhona wesifazane ola ushaywa ukuhlushwa abantwana, and mama shayela for too long, you can end up being a broken well. Amanzi avuze, abantu mabethi bayafika bangatholi lutho, bathola ukuthi amanzi achithekile. I want you to pray for the sister next to you ukuthi uNkulunkulu, in whatever she is going through, keep her together. Mgcine ephelele, umgcine ephila. Ungavumi ukuthi izimo adlula kuzo zimphule. Mina ngiyavuma abazalwane, siyadluleni, but don't allow isimo odlula kuzo siphule. Ake ngiphinde futhi, ungavumi isimo odlula kuso sikwenze njani siphule. Uma abantu, khumbula ukuthi njoba sila enkonzweni kukhona abantu abazokwethemba beze kuwe neinkinga zabo, bangathi mabethi bayafika bathole umthombo ophukile ongagcini manzi.
yiba umthombo ogobhoza imifula ephilisayo. Are we here today? Are we here today? Siyambonga ugogo ngezwe ake simshayele izandla. Ngizofuna nje uthakazele le sister ohlele eduze kwakho. Khulekele le sister ohlele eduze kwakho. Ukuthi uNkulunkulu amqinise. Namhlanje ubamabala kwi-army of praise. Sithumelele izwi about the potter. Mhlawumbe you are here. Ngifuna uzofunda baba. Sifundele labo mama. Lezo sithumelele yona. Mhlawumbe you are here. Ngomunye wabantu oyisitsha esesiphukileyo. You are in the potter's house. He can make you again. So there, Mr. Mababa. Just read the scripture. Amen. And yet, O Lord, you are our Father. We are the clay, and we are the potter. We all are formed by your hand. We are all formed by your hand. Manabeula, you went through situations, izimo ezikuphulileyo, uNkulunkulu angakwakha futhi. uNkulunkulu angakubuilda futhi. Uzoba ivessel eligcina amanzi aphilisayo. Inkinga yeminye imithombo ayinawo amanzi aphilisayo, inamanzi abulalayo. Kunabantu abashayela kakhulu mamthwala to the point yokuthi amanzi akubo lithi ajani ngesilungu contaminated. Uthi uyeza uthembile uzophuza kanti uphuza amanzi azokubulala nawe ngoba uzevele emntwini ofile kwayena ufe ungasavuki. I want you to pray for the sister next to you. Can we all stand on our feet? Sike sime nje ngenyawo. Ngicela nje bonke abazalwane bami ngenyawo. Nake ngicela. Akunabi nomzalwane ohleli phansi. Can we all stand? Sizothandaza. Xolela nje umfundisi ngoba akaphilanga. Esime nje ngenyawo. Uma ngabe kunomuntu wesifazane eduze kwakho, cela bese uyambamba ngesandla umbheke emehlweni. Elafika umefeva cela uze umfundisi. Bambe nje umuntu wesifazane ngesandla. Oh,
mold us, create us new. Senze Baba, sibe amavessel. Senze Nkosi, sibe imithombo yamanzi aphilayo. Father, we have been through a lot, but we trust your word. We trust your power. We trust your grace. We trust your anointing. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ayaphila abantwana bakho. Even as we pray, Lord God, you minister to each and every one of them. Mend our broken hearts. Restore of our souls. Siyabonga ukuthi ukhona. Take charge empilweni zethu. Sihole ngeqiniso lakho. Egameni likaJesu. Sithembile kuNkulunkulu wethu. Siyakholwa izwi lakho. Thank you, Lord. Angithi ngikhaya. Healing power comes from the blood. It never fails. Saving power comes from the blood. It flows eternally. Healing power comes from the blood. It never fails. Saving power comes from the blood. It flows eternally. Healing power comes from the blood. It never fails. Saving power comes from the blood. It flows shall never lose its power. Shall never lose. Can we give God the hand of praise? Can we give God the hand of praise? Ngicela ukuthi ngaphambi kokuba sibale, uma ngabe ukhona kuwini, awukakamukeli uJesu njengeNkosi nomsindisi wempilo yakho, just by the show of hands. If you are here in the house, awukakasindiswa, or what? Namthembu.
phakathi kwale ndawo. Siyazi ukuba Nkosi yamakhosi namhlanje kukhona obathintile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunikeza udumo Nkosi yamakhosi ngale nkonzo yabomama. Nasemini ithathe yakhe indawo ephakeme empilweni zethu. In Jesus' powerful mighty name we pray.